Views, opinions, statements, and comments expressed during the Santo Media chats are those of the individual hosts, guests, and contributors and do not constitute or reflect the official views, policies, or positions of Santo Media, its management, affiliates, or representatives. Santo Media assumes no responsibility or liability for any content, statements, or opinions expressed by participants during the broadcast. Each individual participant bears full responsibility and accountability for their own remarks and contributions made on the program. Hello fam, what up YouTubers? No, njengoba nazi-ke ukuthi Santo Media Chats umancane indoda engakhulu all the way from eDavidson. Kanti-ke niyazi ukuthi angihambi ngiyi-one, always ngihlale ngiphethe the lovely lady Smomoza. Yalizwa mosinegama lakhona lino Otherwise-ke Vocal Cheese here, obviously niyazi ukuthi sine-crew mover. Vocal Cheese here, Black Mafia is here. We also have a report from Public Peaches. She's not gonna be here. Otherwise, we've got a special guest, a legend, under Tap and Tap as a whole. Not only Tap and Tap, but njengoba nazi ukuthi angithanda ukukhuluma kakhulu uzozikhulumela Mr. Gibson himself. Sekunjani? Siyaphila mfowethu. Siyabonga ukuba nawe namhlanje la ku Santo Media. Kuyinhlanhla kakhulu ukuba nomuntu ofana nawe plus nesikhathi sakhe. Abantu abafana nawe bahlali babhizi. Hayi sibonga kakhulu. Yeah, sibonga kakhulu. Sibonga kakhulu sikhulu sami. Yeah. This is Santo Media Chats. As you know, I believe ukuthi ababukeli ekhaya they wanna know ukuthi uBaba Gibson ubaba muphi mhlawumbe ubaba ubani njengoba sengishilo mina wakuphi ubuyaphi before Club and Tap and the journey uqale ngani bekadila nangani. All right. Ngegama nguPatrick nguBragip wakamnaring uBragip lasemakhwayeni. And fortunately umuntu wangibhala egama ukuthi listike kanje uZandi Mabhena webathopilwe la selastika ke hayi nami ngalithanda ngabona nabantu sebangibiza ngalo. I'm current kulonyaka ngina 54. I have a wife. I've got 7 kids. Currently I'm living with my wife and 2 boys. Ngokuhlala ngisethwathwa eMandela. Ngokuzalwa ngibuya eKhatla Street khona la eDavidson. Yes, then my journey. Yeah. Uhambo lwami. I started ngengaba na soccer player, bengu goalkeeper right guy. Then in 1986 yebhola yahamba kancane. Then kwaqala yamakhwaya. Futhi 86 yeah. Then saqala ngale boys choir. Phela thina amakhwaya bewakhona. Kodwa mina ngathanda ukujoina boys choir ngoba benginabo umakhelwane ifront opposite yasekhaya they were musicians bebaqula kunekhwaya. So I had a friend uMackenzie bekumfana okhona. He had a very, very good voice, lovely voice. Bekaqula lo mfana. So ngaba associated naye ngoba la engihamba naye khona mabaloku bakhuluma naye bathi hey nayi lentwana equla kamnandi nami bengiseduze yabo. Yeah. Nami ngila hot basibamba soyi2 and abathi uqula bathi nazi lentwana eziqula kamnandi. And I mean ne voice even now I don't have a voice ukuthi nje umkherezo siyafosta njengomsebenzi yeah angisho once uzassociate nabantu abakwazi ukuqula uqina nawe bathi uyaqula noma uzazi wena ukuthi vocally khona la wounded khona kancane kodwa mawuhamba naye uyawasheka somewhere. Then it happened ukuthi the first choir that I joined bekuyiyo abo Mackenzie bekuyi Morians. It was 1987. Then Morians bese Titonia. Then it happened saqula ngaba nepassion ukuthi amani kusho ukuthi lento ngingayikhona ukuyenza. 1988 I wrote my first song. I remember it was the 8th of March 1988 then ngayifaka ekhwayeni khona Morians. First time ever. It was nice. Everyone sang it. Saba ne performance iDagma kuseseyidagma. Yes. Evictor Ndlazelwane. I remember bafuna ngicule leyo ngoma ngasaba nokuface audience. I had to face the window. Big window.
ingoma yaze The yaphela. very same song The very yes. Uzoyicula kanjani labantu uyababona? Bambukele. Phela ukugcwela amakhwaya la ndoda bafuna ukubona ukuthi who are you. Then it happened 1989 ngayeka. Then I started my own choir. 1989. Yes. Then mangicala ichoir yami 89 besibiza bekuyi St Petrus. St. Petrus. Yeah, Before because ligama mina engilaziyo lebula kuyouth. yeah, wena St Petrus. Then ku St Petrus what happened? Saba ne branch eNkangala. Bengenza standard 9. Nina abama grade angwa. 11. Yini? Hayi su grade 11. Standard 10 angithi it's grade 12. Lokya. Hayi. Yeah, siqala lapha. Mangiye emabuya mina ngiyenza form 2. Angisho Form 2 yini cha? form 1 simenza angisho form 1 besimenze primary. Which is grade 7. Hey, yabo lento zenu zama grade. Asiqhubeke. Hey, leza ama grade nami ziyadlanyisa. Then it happened ukuthi ngalo nyaka lo 1989 nasesikoleni bengekho kodwa ngaphuma position 1 end of the year. Kodwa bengekho esikoleni bengiza ngekho ngoba ichoir bese ingenile mfowethu. Yazi mabathi ingenile nasendlini umawulethi bekalwa mli bathi nangu senkangala. Mabaqala bathi ngiyo train enkangala ngiyabuya. Ipassion yami yaqala lapho kakhulu. Then 1990 it happened ukuthi ichoir ibe khona, then we disbanded ichoir yonke ngoba abaningi besebenza imatric abanye bayabenina le and unfortunately mina ngayifail imatric yami 1990 ngenxa yemakhwaya. Emakhwaya. Then 90 back then mawufile imatric bewuthola ichance ukuthi nje repeat. repeat. Then sa repeat. And imagine nokurepeat ukuthi konke nalento comrade yabona musi. Nasesikoleni bengu ku courses SRC yabona musi ya asingasazilandi lezo ngoba uFreeman uzongikwatela uzoyibukela uFreeman athi wenzani. Then it happened 1990 ya disband ichoir. 91 ngayojoin enye group beyise eThwate Mandela. September beyisesencane kuseselinye amakamera kanje hayi le September ngibona manje. Ngajoin bekuyimayitsibulo ngabajoina yazi uma unesiphiwo kwesinye isikhathi isiphiwo siyadina. It happened ukuthi after a couple of months then ngaphenduka bangicela ukuthi ngibe umphathi kumayitsibulo ya. Then 91 92 ngayiyeka ichoir. 93 ngajoina enye group no nakhona ngajoina isonto iSt Paul beyisemadingwane beyine choir nayo. Phela ukhumbule thina inkonzo 92 ujoine iSt Paul ngayiyeka leya. Hayi iSt Paul yaselokishini emadingwane. Yabahlabanithi. Hayi angeke uyazi wena ichoir yakhona bekuyibaxoxisi. Then it happened ulanda amakhosi singakaze Sawenza ya. angitsho ngizama ukuthi at least yazi mangibeka ihistory yami kanje kuba mnandi wakhona ukunderstand kuba xoxisi. Then I became a conductor and a choir master baxoxisi. Life went on kamnandi. Then 94 ngasuka eDaveyton ngayihlala eSoweto. eSoweto mangifika khona phela mina amachoir ngangothanda bekuyipassion ngafika ngajoina ichoir khona sayikhumbula negama. Yeah. Sayikhumbula kahle igama layo. Then it happened sacula then 95 ngabuya la eDaveyton. Mangibuye eDaveyton ngajoina iDikhutsana Santati. Ngizwa ngegama lakho wena la. Andiyazi iDikhutsana Santati. Okay. Dikhutsana one of the best. Dikhutsana Santati ngayijoina 95 96 97 ngayeka kuDikhutsana ngathi manje ngijoina inkonzo. Ngajoina inkonzo eSt Elijah. Then I was in church. Then nakhona in church I became chairperson youth enkonzo yonke.
It was nice. Shouthi uqobo nje Leadership. uhamba nayo, Yeah, leadership nayo, ibuye, yonke yeah. indawo, It yeah. was nice. Sakonza. Then 1999. Then 2000. Ngayeka inkonzo. Ngajoyina ibana bayebeneza. Leka baba Yaka Freeman Mbokani. Mangifika ku Freeman. Azange athi ngimember wathi mphathi. Siqhubeka ngoqobo siyaphambili. Bebasibiza ngompandlane. Yabo. I had yeah, sibe nempilo enye emnandi kakhulu. Then it happened in 2003. 2003 December, then we had a meeting. Mangiyeka kubana bebeneza, then I joined ibana basifabana. ibana basifabana 2004. Iloku ikhona. Bekhona, yes. Mina ngajoyina ke ibana basifabana. Then first day yami ngifike ekhwayeni ngizojoyina ngingakasho nokuthi ngizoyenzani bathi baba can we help you ngathi no ngizosebenza nani bathi ngenhliziyo kaJesu and mele wazi ukuthi from today uwe umphathi wethu. Nice. Nice. Then the journey continued till today. Until today. So, ibana basifapana ne, if angazi noma ngihlanganisa itori. Yes. The St. Petros. Yachinja to ibana basifapana. St. Oh, Petros St. zakudala Petros, kakhulu. then- Ibana basifapano mina ngayithola ikhona. Ikhona, Yes, I joined them in 2004. 2000. That's where I met my wife. Kubana basifapana. Yes. Abanye abantu bayasaba ukuzikhuluma, thina sisabe ukuzikhuluma, siyazikhuluma. yeah. Makuyinto ekujabulisayo futhi. It's sad ukuthi abazali bethu bebathi, "Hey emakhwayeni uzopreka emakhwayeni abafana Yeah, and all yeah, that." Mina fortunately ngathi noma ngifika kubana basipapana, but we spent 2 years sithandana kungazi umuntu. Oh, beni 2005 then it exploded. Eish, obenishela phansi. kungazi umuntu, yes. Hey, Umphathi. uyakhona indaba yazi mawudisciplined kumnandi mawenza into yabo ngoba mina bengihlala eDavidton ikhwaya ethwathwe Mandela bengikhona ukugibela itaxi ngiyihlike itaxi ngishaya iwalk bese umuntu wami makafika kibo khana phuma sekaphuma kibo bese khana isikhuluma ngoba ekhwaya iphelile bambonile ubuyile. Oh, yeah, nice. Nice. Strategy. So, Mr. Gibson, since well, your first composite was on 1988. 1988 1988. ya nge-8 sika March. So, first track yakho usayikhumbula? That track, the one you composed. ithi ngizoyikhumbula. Okay. But there's this one, ebeyiculwa yi-Duduza Serenades, the one eyenziwe under Bana Basifapana. It's a lovely song. It's a lovely song. Perform. No, bebayicula kuma-rehearsal wabo. Ithatha ukuphila kwabo. Yeah, thathu ukuphila kwabo. Yeah. They were still marketing their show this side. Yes. Now it's a lovely track. Lovely track, yeah. Back then, now go corner and back then you keep seeing one of us Papana. We was telling you what they said, yeah, we was telling you kakhulu kusese khona kodwa my hands ngisakhuluma ngayo indaba edark mood. Discipline. Kumele ibuye. Beyilapho yo. And I believe ukuthi so you back under ilontuza industry ehlaphense. Ngikhona full time. time. Angikaze ngahamba ngikhona. Yeah, we need you back like emaholweni so that discipline izokwazi ukuchubeka so that njengomuntu omdala odala akhona ku industry uzosipavela indlela to show us ukuthi listen these guys akumelanga ngabe zayenzeka or mhlawumbe ngoba izinto zashintsha isikhathi ukwazi ukusho ukuthi okay guys ngoba izinto zishintshile singazithekila ngale ndlela lena. Yazi mina ukuya ngami my own personal opinion yami iwani ukuthi yonke into iqala ku rehearsal. Yeah. Uma thina i-rehearsal yethu ingasi disciplined masiye emphakathini sizobona ukuthi ni abantu abanjani. Yeah. And ne behavior yenu uma kuqula amanye ama groups sizoyibona ukuthi should baphila so. And angeke uphikise umuntu ophila into ku rehearsal ezothi maka nabanye abantu afuna ukubehave ngathi omunye umuntu. It's impossible. It's impossible. Uzofuna ukwenza into ayiyo. Yes. And enye into mina kubana basifapano mina amajita wambe waphuza. Mina I'm telling you. And angisabi nokusho.
but bebazi ukuthi hey man unenkinga masiphuzile. It's part of life, and you cannot dictate kuma members ukuthi ungenzini ngempilo yakho. You don't ngoba umuntu nomuntu individually uzile wazojoyina. And makasa joinile angeke ukuthi ngenxa ukuthi ekhwayeni idiscipline yethu it's surrounded based on this and this uthi makaphume ekhwayeni angabehave that way. Mina I'm still happy ngoba noma bangale ikhwaya ingaseko for example they still respect me. Noma beza lapha kimi unokuyifihla ibhiya ngale kwegate angene ejari emphathi amani bengizokubona manje hey man ngishiye something usho ukuthi mangathi ngithi no stress uyazi ukuthi besilwelani naye. So ezinye izinto ukuthi the only thing mina enginenkinga nayo ngama members wami nabo even now they know that ukuthi mina met my wife ngo 2004 ekhwayeni manje u2026 it's almost 25 years nginaye, but majority yabo bangaba 2 or 3 abake balobola abanye they're still the same. So kimi esayitini lami nginalento ukuthi ngitloyiba kaSotho nna ke nalo ipitsa kere ke moetapele o etilwe impele ke ba etampele. Okay, yeah, akitse kapa o tlo nkutlwisisa. Yiza mina 3 Oh, ithi ngesilungu bathi I'm a leader who is being led by those that I lead. Ngithi mangibeka kanjalo kulula ngoba uma ngiexpect ukuthi wena ulandele mina mele ngikhona ukumamela wena kuqala. And people don't understand ukuthi leadership emakhwayeni ama members wethu yiba abasinika direction. Thina we are only implementing direction yabo. The only thing emoshekayo sigcina sifuna ukuba too personal, siba too greedy. And do you know ukuthi if I'm a leader, mina egroupini yami ngoba nabasipapano, we never share the space with them. We don't. Even with ladies. Angihlala nabo sisi kwami. Hlala nomkwami kwami. Not with ladies. And akekho uzothi ulahlekile, yazi mphathi be ulahleka kuphi. Kamphathi angeke ulahleke kamphathi. And enye into nginomkami uyathola and kwami mangihleli nomkami kwami kukwami masisikhwayeni sekhwayeni there's a huge difference. Noma sisendleleni uyimember yami ekhwayeni mele mangivela ungofare that respect nami ngikuhloniphe. Uyathola. So what mean I've noticed ukuthi isimo esikhona kwamanje it's everyone omunye nomunye wenza into ayithandayo and nabaphathi bethu asisabahloniphi ngoba nabo abasihloniphi. Manguzwa njengoba ukhuluma ne like ngifunda ukuthi kusho ukuthi njengoba uthi angeke uze uyenze into ongajwayelanga ukuyenza ekhwayeni yakho. Yes. Ukuthi you learn uyenza izinto kumele ziqale Yes. ekhaya. Yes. Ufunde ukuyenza izinto ngendlela ekhaya. So mina sengithatha ukuthi kusho ukuthi even nabanye abaphathi abazobe babukele like kwamele njengawe njenge-leader yethu ne ukuthi wena ubonise ama leaders amanye ne laba who are willing ukuthi bakulalele balandele whatever eyindlela right. Like if bona bazokwazi ukuthi bahambe ngalendlela le wena ozama ukuyibeka then bona bazokhona ukuthi bona bafake emakhwayeni wethu basitshela ukuthi okay kumele nihambe kasona. Ithi ngikunikeze enye scenario ebhlungu ne. Do you know ukuthi izimpi eziningi emakhwayeni zikhoswa abaphathi? Ngoba mangine bohale ngirehearse mangizothi yabona ibana basipapano bayazibona ukunika yiphi impression already wena sengikubrainwash ukuthi laba asibafuni angazi noma ngizwe. And as a leader makukhulume mina indlebe zakho zizwa ningayixoxe nama member ngeke izwakala kodwa once yakhulunywa yimi ngathi laba yana ba useless angeke basenze next. Already nawe you are brainwashed ukuthi la. And what's worse ukuthi abaphathi bethu baya hotspotana
and bawuspotana ngezinto ezingaba isiphambili. Angeke ngihlebe ngegroup yakho the next day ngiyohleba ngami kusho ukuthi omunye makahleba ngami ngibona ngathi ku wrong. Yabo? Yeah. Impi enkulu ikhosa ukuthi nalama yabona lama WhatsApp group. Mina I believe ukuthi yaza ama WhatsApp group kula kumele sisizane khona impilo ephambili. Yes. Kodwa ama WhatsApp group wamakhwaya wethu kula kuhletshwa khona. Yeah. It's true. Angazi noma ngizwisisa. Siyahlebana masiceda ukuhlekana masibonana sibambana izandla siyahagana. Hey ayinashaya abafowethu. Kanti emuva you don't like them. And what said ukuthi uyaya eholweni kucula inhlakanipho wena inhlakanipho uyifuna nekhwaya yakho. Masikubona wena ulapha yana siba surprised ukuthi How? kanti yena uzoyenzani. And maqala kuvela umphathi wakho wena usunyamalele eholweni. Awusabukelanga ngoba umphathi ukutshelile ukuthi laba asizwani nabo. Imajority yama members wamakhwaya wethu sonke we are families. Angazi noma uzongizwisisa. Regardless yokuthi we are not as related directly, kodwa we are families. You'll find omunye ujola kabomunye. Mawuthi papa umthola kabomunye. Silwela ukuthini wena ungikhulume kabi nekhwaya yakho manje ungithola emjolweni wakho. Yabo? Yiko ngithi ezinye izinto asifuni ukuthi sizibone ukuthi le nginenye into enginokuyikhuluma angazi noma nozongizwisisa regarding abaphathi njengoba bobusho. Mina iopinion yami nokubona kwami ithi we are mothers and fathers of millions of generations that we will never ever meet in our lifetime. Yeah. And labo bantwana bayokhala ngami nawe ukuthi ngoba nina nani khona wayini ngayilungisa. Ithi ngikunika iscenario so ifana nokuthi nginabantwana kwami ne mina abantwana bami namanje umthandazo wami endlini bayawazi ngithi uNkulunkulu uma kukhona italent eyi1 esele engakayifezi unginike yona nginike ithuba ngiyifeze ithi mase ngisephumlane abantwana bami noma ngavela inyanga or umprofit athi ubaba wakho akafezanga 1 2 3 bathi our father did it all. Lawa manga wakhulumayo. That's what I want. But thina as choirs nabaphathi emakhwayeni we don't do that. We are leading people ukuthi we don't care about those that we lead. Ukuthi after rehearsal, after performance kwenzakala ngempilo zabo. We don't care. We don't care. Nekubuhlungu yazi ukuthi because sidela thina ama choristers sidela konke okwasemakhaya wethu impilo zethu for ikhwaya sisebenzele senzeni but mangiceda lapho yabona injabulo ya that moment. Yeah, sikhathini esincane. Leso sikhathi leso sekhwayeni and then after lapho kuyaphuma isikhathi seshaya omunye yale. There's another group bengisakhuluma nabo ngine workshop nabo ngithi what's the use ngoba sekuthiwa kunama big choir thina ngaleza inkathi into zama big choir sisazi Big choir kahle big choir yini izangichazela yazi big choir yini ufuna ngikwenzele iexample emnandi ibig choir mele mayiza kuwe ize ngebus layo at their own cost banemali they are big abadingi imali yakho. Number 2 mabafika mele babuze wena ukuthi sisebenza kanjani masiceda la uma senza 10,000 37,000 thina sahamba na 3 thina weye ukuthi sibuild ichoir yakho ngoba thina we are a big choir and the big choir ayiriyezeli e dining room or e garage iriyezele holweni ngoba they are big baya afford. Yazi ngabe nginepopo ngabe ngithi popo. No. asinayo big choir. Uyangizwisisa? You don't have big Uma kuukuthi kune big choir iza ngikutshele enye into ebhlungu. Okay bana basifapano sithi siyi big choir ne sibuye ucula eSoweto sizile ngetransport. Does it happen ukuthi each member masimhlise gateini uhlika ne1,000 If you're a big choir mele angithi big choir so mele abe na something. Ikhona incentive. Sibone incentive ukuthi these people are making money. But thina we are Facebook popularists yabo. Sifuna ukuba famous ku Facebook. Literally we are not famous. We want to be famous ukuthi mele bakhulume ngami bangibonile. And you know ukuthi ama likes nama comments
are not economically viable. Akusimali. Yeah. Over group ithi singathanda ukuletha ibichoir esoso. Ane? Bese ubona thina bo Brakip. Yeah, uyabona there's something I want to see. Mangwathatha ubani uze naye umlethe la something I want to see. Mase izile choir mina ngikho hole. Exactly. The inspector phela nana. Ubani kumele abhadale leyo group ezayo uwe. Mina I'm no longer responsible. Kodwa ku Facebook bengukhuluma kahle ngithi uyashaya mfana. Yabona manje mangalanda usibani nosibani. Ha lapho something engifuna ukuyibona. Bese angisi. Exactly. Yeah. Bese ngize holweni mina the initiator. Yes. Wena masocula lapha yana eyindoda uyacounta ukuthi kunabantu abayi14 labantu bafuna 26,000 Uyithatha. uyithatha thina laba esihlale sikhuluma ngawe sinezinto indoda bengithengeza ngabanjwa something. I'm no longer accountable and responsible. Ngikufake ngenhloko wena wangena umuntu afike after show seyiphelile show ufikele ukuthi kuyohlalwa yi-after show kuyohlalwa Happy hour. yaphuza. yes so yiko ngithi ezinye izinto not to say ukuthi izinto zilahlekile or amakhwaya awasese njengakudala ne izinto ziyashintsha we understand but the leadership doesn't change, it remains the same. Nginokuva abanye noma kuvela uBishop umashinini bathi hey nangoku uzosihlupha uma wena kini ungakhona ukuhlonipha abazali bakho umashinini makavela uzomdelela. Yeah. Ngiyenzela ukuthi uyi understand. Angisayibeki ngendlela yamakhwaya nani sengikhuluma ngomuntu omdala. Makavela umashinini ezemahholweni bathi yo nangoku uzothi sikhuluma igcoko. Into yenzakalayo vele. I-discipline esikhule ngayo umashinini asifundisa. And yazi there was a time kwenye ishow ne yeah yini Victor Zwane baba mashinini wafika lapha afika wamnyama yeah laphayana bekumanzi phansi. Yes. Manzi like wafika wama alcoholi. You understand ukuthi phela sina masihlangana nabamashini noma ungathi maybe uza kaso ngithi nathi siya esinocabanga. Yes. Uthi useza kaso azange umbone mina ngiboni kahle bazothi ubone ngayi sekafika yakugijimisa uyasipa yabo. Uyazi. Yes. Yeah. Yes. But that day ne wafike wamenyanga like abantu yo bachubeka Uphela manje. whatever like kwabile wazithulela anazange akhuluma afike wamenyango nje phela wabheka ngiwabukela like abantu sebafe naleyo nto leyo. Yazi ubhlungu mina engakubeka manje ne ukuthi kumele sikhona ukudifferentiate ukuthi ene mina yazi into engigwadisa kakhulu emakhwayeni sithanda ukubeka uNkulunkulu noJesu phambili. Angazi uma ngizwisisa ake sibayekeni bayele siyenze ake sicule ngoGibson angazi uma ngizwisisa asicule ngoGibson angithi siyamazi nawo sicule ngaye ukuthi uyabuhlaba or wenzani uyadelela it's something else siya lapha yana sithi we are there to praise and all that praise and worship is no longer there emakhwayeni ake sibendre yazi man sibe realistic kwezinye It's competition. lapha yana komanje seli vibe. Yes. Yeah. Entertainment, yeah. Udeko nokuyikhuluma lento abanye bamthathe kancane udeko uyibeka kahle ake nikhipheni uNkulunkulu kwezinye izinto le siyenza manje sekuyibusiness leso kuyibusiness ake siyekeni ukuyiclassify ukuthi no hey yabona inkinga ukuthi sizenza bo deputy Jesus ngathi sibambela uJesu ukuthi uthe uyabuya ngimbambele into esiyenzayo uyathola and into eningi sifuna ukuthi noma senza wrong sifuna ukuveza uJesu ukuthi uJesu azange athi utshwala nani why is he verse sifuna ukuba defensive ngento wrong esiyenzayo. Mina I'm not saying alcohol is wrong angazi noma ngizwisisa ngoba it said ukuthi nasemakhwayeni abantu abeza baphethe amakhulu abathi abaphathi. Yes. So why kuyomela uthi wrong ngoba mabaculi bana basifapano And the very same baphathi yiba bayikhuzayo. Yes. Imagine mina njengomphathi kule viki ngizobukela bohali ne ibohali iyaqula ngihleli nabantwana bami siyabshaya sibhodloza wonke umuntu uyabona siyabhodloza the next week emaquli bana basifapano do you think ukuthi mina ngizonicola to order I won't
ngoba nami last week I was doing the same And thing it's a that you are bony doing. UAE, Yes. yeah. And here's what said. Ithi ngene kwenye site. I-recording industry yase-South Africa njengerisa. Do you know ukuthi yonke lento leyo ba-awe ngazo? Yes. Thina our genre, it's not a faith genre. Asesi genre ye faith. It's something else. Ifana nekwaito namapiano. Yabona ikwaito. Bebathe ikwaito ile mculo wabantu abadala bakudala. Amapiano i-new age. Ya amapiano manje siwazwa kahle. Into enzeka kuKlepentep njengoba bengisho. kuKlepentep kune old Klepentep, kune contemporary, kune new age. And once in new age icula nalaba bakudala bathi bayabhora labaya. Yeah. Ngenxa yani sebafuna le vibe ene alcohol yabo. I vibe efuna. So Bragipi njengoba usathi kahle this thing alcohol igcine seyenziwa abaphathi bethu, that's why nama choristers ayenza. Yes. So you think ukuthi in order ukuthi lento yamatshwala iphele eholweni ayicale kumvuselelo yabaphathi cha. Ithi ngikwenzele something example elithela straight now uzoyibona. Bekune show ethu za Serenade. Yes. Oasis. Ubabone baphethe utshwala? No. Why? No. Ende kutshwala kwakhona futhi kujikile eminyango babuyela nabazi bakufaka emotweni bangena. Ukhona obajikisile. No, yeah, I can say the security yona beyisho ukuthi alcohol is not allowed here. But by respecting lento leyo ukuthi alcohol is not. Establishment ye Oasis I think yenze lo. But if bewiholo nje or Yiko lokho ngisho ngithi, do you think ukuthi thina loka ngedagma, thina ngedagma we strict. Yeah. Sikhule vele ku dagma si strict. Yes. I was the chairperson in dagma besi strict. And hayi ukuthi besi strict. Besifuna ukwenza kube ne-order ukuthi sigqoka singeni mawumama use stage choir yakho ugqoka ibruku mele ube presentable. Then others nabanye abaphathi babuya bathi no thina kahle abantu abasupporta yibo laba botshwala. Well, ingene kanjalo. Yes, they allowed abantu bangene notshwala ngoba bathi bayabasupporta. Kanti bekumele ngabe siprotector i-protector. Yes. Do you think to tell me khona manje angeke uthi uyofuna isponsor ne? Ithi ngithi bana basifapana ngiyofuna isponsor. Athi no stress. I'll just ngizondlula nje ngizonibona ku performance yini. Makangena thola abantu baphuza utshwala. Do you think uzongirecommend? No. Ngoba uzothi utheni icula gospel mara ngibona utshwala what's happening? Hlangana kanjani? Uyabo? And then that is why iphelele emahholweni. Iyo Exactly. hayi uyibeka kabi. Ayiphelele emahholweni. Iphelele emagarage. Oh. Hayi emahholweni. Yes, no, but Iphelele garage. performance leyo iba kayi1 bese ubuyile egarage. Bekumele kahle ngiyabuza mina uBhaki ukuthi bekumele ngabe iyasuka egarage iya somewhere up. Than ukuthi iphelele eholweni bese ubuyile egarage. That is why iphelela emahholweni asibi recognized by abantu abangazama ukusisponsor Yeah. Because of whatever siyenzayo alcohol and what. Bengicela nje baphathi bami senizwile inkinga nje sibhekene nayo. Baphathi bami sicela ukuthi kube yini leader by example. If anifuni utshwala emahholweni ngibonise wena by example mawuze showini yami ukuthi showcase utshwala ubufuna ngeke uzo expect ukuthi ngize showini yakho ngingaphethanga utshwala while wena ukwazi ukuza kweyami uphethe utshwala. So I believe ukuthi after this episode yaka Bragip khona into ezoshintsheka kuma Klepentep. Babukile ekhaya singakhohlwa ke ukuthi we also have Snazo Bites. Snazo Bites nike nayibona lana ke etafuleni ethu on our first episode yokudla bathengisa nje ama cheese balls, ama spirals, ama plate. Bayavula ke ngithuza kaMatch bayatholakala eKrizani next to ama park la wabhekene front opposite neMkoka Library. Uzozitholela bona, otherwise mangisaloko ngikhuluma nje ama number uzowabona lapha escreenini bese uyazi-ordera nawe ngethuza kaMatch. Ngiyabelieve ukuthi sonke so besigcwele khona ku Snazo Bite. Mr Mnalengise hayi ngizwile indaba zimnandi kakhulu. Ngithema ngithi ngiyagugula lana usolanda 39 years ukuthi lapha enseni. So uyibeka kabi hayi ku Klepentep ngaqala ngumina wapostola
Oh. manje ngathi iClap and Tap nayo ngayijoyina. Oh, so kahle kahle sithi una 39 years uli hara apostle as a whole. Ke le hara tshebeletso ya post. Ya apostle. So that means hona le dilo tse ngata tse o ntse o di entseng hara Clap and Tap as a whole up until re fitla o 777 records. Yes. Yeah. So ke rata ho botsisa hore since when o na le close to 4 decades under the industry, have you been recognized maybe by the industry itself saying, Mr. Gibson, thank you for your time or thank you for your participating? Last year 2025 ke ile ka receive a lifetime award from Minuwa Clap and Tap Awards. Nice. That's Lifetime award. nice. Wow. Lifetime. Yeah, nice. In my lifetime. Yeah. And abanye bayithola bangasekho ke leyo, yes. Yeah. Yeah, it's sad ngoba abanye bakhona vele njengo uMandla Ben wase Northwest eMatlosana we lapha Lamino, he received it after his passing. Yeah. May his soul continue resting in peace. Yeah, one of the legend, I believe. Yeah. So, Mr. Gibson, you got a lifetime award, ne? And then, according to my research, you also worked with the association we mentioned the Kalen, which is the Dagma. Okay, yes. And I believe with Dagma bidlala a huge role under the Clap and Tap industry. I'm not sure ukuthi eDavidson iphela or it was also outside. So besingathanda ukuthi usihambise nje kancane 2 minutes uthi fahla nje ijourney yakho no Dr. Babmashini. Yo, yeah, udoctor ne. Yeah. Udoctor kahle ngimazi impilo yami yonke. Ngoba ufana nobaba kithi. Although sometimes sinokumhlupha kodwa usafana nobaba. Noma angasese actively involved kulomculo wethu njenga before kodwa yena usese ubaba. Mina I was chairperson ye Dagma 2015 2014 I don't remember. Yeah, but I think I'm love. I spent around maybe it was 10 years no chairperson. Yes. So ijourney beyinhle kakhulu. It's enjoyable nakuma memories mawuqabanga ngayo vele uhleke ngoba a lot happened. Yeah. But it was a learning curve and bekuyijourney le esafunda okuningi kuyo. Hoping ukuthi even the now generation ingathola ipeace nyana yakhe yasaphila. Mina nginayo. Angazi abanye guys. Please uBabmashini ngihlala nimbona khona emashowini. Please ngicela ukuthi nani nithoyene peace asesekhona emhlabeni. Yeah, mara ipeace yakhe kumele wazi ukuthi uzoreprimanda ngeke adlale ngayo. Yeah, street uBabmashini kakhulu. Yeah. So now from Dagma I believe you started 777 records. No, it was within the process. Or within the process. Yeah, 777 records. It started in 2006. Yeah. I tell you hamba le ndlela kwakipi. Kuneminyaka eminingi Yo. ngiqale nini And okunye ukuthi abantu abangazi ukuthi bengiyi-CEO futhi ye Lovely Tunes Music Publishers Aye. before ngiya ku 777 years. Okay, before we head to 777 because manje Yeah. uqeda ungitshela ngeLovely. We can before sifika ku Okay. before sifika ku 777, can you please tell us more about Lovely Tunes? Lovely Tunes, I joined Lovely Tunes. We started it kahle winini mar 2000 and I'll remember the year kahle. Ngoba it was me no Ruben Ramatlari. Ruben Ramatlari is one of my partners. Yeah, we share a lot of things with him. Masiqala process nakubantu basifapana. Into engayijabulela ngayo wathi uzojoyina ibana basifapana ngoba ufuna ukuphuma eTV. Besingakaphumi nokuphuma eTV kungabe ne plan. Then it happened ukuthi 2009 no, not 2006 we won a competition in Sethembisa. uRuben bekayiphathi LTM. Koninye LTM yabo Lucas Matenji. Then we won a competition. That's when mina naye sazana kakhulu then wajoin group. Then I taught him
a couple of things. Bengisese vele kudala ngaba ihustler. Yeah. So I taught him this and this and that. Sa recorder, sazenza the music videos. Naku njengoba besibizwa i-TS Records kwi-competition for i-2010 World Cup. He was also part of that. Then we were also nominated. We formed part Yama performers. So Bana Basfapano was part of 2010 World Cup. Yes. Wow, nice. Yeah. Wow, nice. At least we have a group yet lap and tape. Yeah, nice. But you are keeping it underground. We don't want people to know our successes because once they know your successes. But I mean, one thing I've noticed about but the thing you whatever I yenzayo, akayenzi big deal ngaleyo nto leyo. Yeah. Kuthi like angayenza ini ayenzeni so sesizwa ngawe ukuthi ngoba uthi but akusilo umuntu lo ukuthi uba ufuna isibuko ufuna ini credit hayi ithi ngene emlomeni manje ngithatha i-credit yeah 2010 ibana basifapano bekuyibana basifapano choir. Then I initiated ukuthi susu choir sithi bana basifapana artist development. Everyone who artist development, I'm the initiator. Yes. Yeah. Now I'm taking full credit. Yeah, no, that's true. Yeah, I mean, artist development. Ngayazi bana basifapana, to be honest. Is it the first choir? Yes. Oh. I didn't even know ukuthi choir masayicala it's artist development say registered. Bengazi. Mina bengithi maybe you just change it. No, and another thing again emlomeni. People don't no it ngibeka kahle imajority aba understandanga reason why ngichenjele ku artist development into engayibona iyenzeka ekhwayeni and mind you ialbum yebana basifapana yokuqina yango 2011 I stopped the recording mina ngo 2011 what happened ukuthi we are always focused on building a brand ekuyibana basifapana forgetting ama members wethu thina sifuna ukukhulisa ichoir bese sikhohlwa ama members and ama members wethu siwabiza ngama choristers instead of calling them artists ngoba iart yabo lebakuyo. That is why bangayithathi serious ngoba bazibiza ngama choristers abazibizi njengama artists. There's a difference between a chorister and an artist. The artist focuses on the brand and builds the brand. As individuals, not as a choir. A chorister just comes and sings. Chorister doesn't mind. I'm here to sing and be told what note to sing, what not to do. A chorist. But an artist is an active participant. Phakathi kwe-brand. Yes, ma'am. That's nice. Bengifuna ukubuza into le. You mentioned ukuthi last recording yebana basifapana it was 2011. Right? Yes. Angazi ukuthi ungakhona ungiphendula. Yini into mhlambe eyenza ukuthi u stop at 2011 because you were giving us some music omnandi. Mina I felt ukuthi ngathi ngiyadlala. Okay. I'm just wasting time. What made you to think that? Why are we a question enkulu yafika kimi ukuthi why am I recording? Why am I doing videos? Ngiyenzela legacy or am I doing this for economic benefit na? Okay. Ngoba majority yama choirs wethu we only record to have music online or to have CDs. Then what's next? Yeah. And it said ukuthi a majority of us we record not knowing why se record. Yes. Yeah. And then the compliance yokuthi maseng recordile mele ngazi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. We don't do due diligence. We only focus on recording. And si counter ama number of albums. Manje thina sesihamba ku 6. Yeah. And you'll find kulama album i6 you only sold 50 copies, 10 each. Yo, so Amanye ama albums you just gave us for free. Ngapha ayacinywa nokucinywa futhi kuma socials bese bazonitshela ukuthi nikolota anibhadalanga ini kumele nina futhi niphinde nibhadale ukuthi zizobuyela futhi ingoma zakhona like hopefully manje njoba sizobamba i-topic ye-777 us understanding 777 how it works inceda kanjani mhlawumbe ama artists
hopefully sizokwazi ukuthola lapho ukuthi after sengirecordile mina Yes. ezingumancane sengine disk kumele ngiyenzeni in order ukuthi ngibe ne economical benefit. Yes. Yeah. So ngiyacabanga ukuthi manje you can explain more about i777 and then how it works. And kuko konke lokho engizokuchaza ne ngifaka i-disclaimer ne. Yes. Okay. Yeah, don't hold me accountable. Yeah. And kule nkulumo esizoyibamba if umuntu ufila ukuthi angeke akhona ukumamela ngona acima ifoni yakhe manje ayikhiphe ne-battery aphume na ku social media ngoba whatever I'm going to share it's not going to be good for others. There's competition everywhere, but now I'm going to share i-cycle 777, i-opinion 777, i-knowledge 777. Ukuthi enye company wena usebenza kanjani nayo. Mina ngeni lapho. I'm going to share i-business model ye-777. All right. What we usually do, Tina, we are not a recording studio. See record label. And kwamanye ama-services esiwa-providayo ukuthi we have partnerships nama-recording studios. Eko ukuthi if a group needs recording, uma sibona ukuthi wena umuntu ongakurekhoda ngendlela esifuna ngayo nale sibona ukuthi uzosounda ngendlela right kuye ubani, then we organize that person, we talk to them, then we take you kuloyo muntu. Then what we do Tina ku 777, it depends nakhona kuma choirs yabo ukuthi sinama full packages ukuthi singaba nema breakdowns kuwo, it depends kuma choir. Then what we do ukuthi after recording, what's good about that ukuthi Tina, once we record you, when you won't tell us ukuthi wena I title track Tina will do that. Tina, we are in the music business. We are not in the music of pleasing choirs. As please anyone, and as ness my feelings. Ngoba abaphathi besu they ness ama feelings kakhulu. Umuntu uyoza nengoma le ethandwa ugogo wakhe no auntie kamalume athi title track. Yeah. Economically na online it don't work. Tina, so far out of all our projects wethu, when it comes to mainstream, at least sesingenile we know ukuthi eziphi ingoma esikhona ukusebenza ukuthi sisebenzele wena nathi sikhona ukusebenzela. So ngizwe uthi you are not a recording studio, Yes. a recording label. Yes. Ufuna ukuthi umuntu osekhaya ohleli understandise a difference between a recording studio and a recording label. All right. I-recording studio ithingithi noma ngiza la endlini uma une backroom studio for example ngeza ngizorecorda i-recording studio. And a recording studio, people don't understand good. A recording studio, you pay for a service recording. You are not paying for a music business Yes. as a whole. You are paying for it. You are only paying for a recording service. Uyangena ukurecorda le ngoma akurecordayo, uyamix uyamastera wena sombhadalile ukunika yonke into yakho. Inkinga yethu ifika ukuthi after kurecordile awuzi kuye wena uthi ngicela udelete yonke into yami ngoba mina nawe sisena business. And they fail to understand ukuthi uma ngine recording studio uyoshiya mina nomsebenzi wakho. If you are a popular brand, Soko wami lo msebenzi. mina sengisomsebenzi wakho noma ungibhadalile, I can do whatever I like. Ngoba wena uwonginikeza ipower. Ngoba uzange wathi sidelete yonke into. Eyami nawe iagreement iphelela la. So i-record label ingena kanjani la? As a record label, uma ngithathi sathi choir ngoba vele si specialize ngama choir, we enter a deal, not a contract. We no longer do contract ngoba ama choirs wethu once ubanike contract baba ne entitlement Okay. yokuthi bas recordile in imali iphi. And when it comes to umsebenzi ukuthi basebenze baba ne problem. That is why sithi no, let's rather see indaba contract will only engage go a mutual agreement ukuthi we will enter an agreement with you go process your recording till the end. Tina will facilitate yonke into yakho. Okay, ukuthi yonke into ihambe. Yes. When you won't do any paperwork, Tina will record you.
we register you ku Samro Sampra Kapaso, ku Risa, ku Rav. Kusho ukuthi wonke ama CMO we make sure ukuthi wena yonke into yakho is compliant. So as a 777 record label ni deala ngayo lento leyo ukuthi wenza sure ukuthi leyo choir leyo yonke into yayo ibaya comply. Definitely. Okay. So now kunale challenges sinayo under iClub and Tap. I won't say like Davidson phela, but I can say iClub and Tap as a whole. Ngumphathi we Mancane Gospel Choir. Sengihambile ngayo register for Mancane Gospel Choir. Ngi register under NPO or NGO ne, and then I come back. Ngihambe nge studio. Then I record, I come back. Ang register ngakubo Risa, yes. Yes. So ku dangerous kangakanani ukuthi still ngiloku ngiregister and then ngiya record lapha yana I disc lami, then I come back. Kuthi like ama disadvantages walapho ukuthi angiregisteranga ne nalaba ngalezi. Into ebhlungu ukuthi emakhwayeni wethu I copyright ne intellectual property asiyazi. Yeah. Yabo, we enter into a business, and here's what said. Amakwaya, they forget ukuthi once you enter the side of recording, you are no longer a choir, you're a business. Yes. That's business because you paid money for a service, your record. Transportation, it was money. Catering for our members, it was money. At the end of the day, after recording, then what? Our benefiting next. Our benefiting next. Why? I'm a process way to guti aba flooding indlela yokuthi ama choirs wethu abayenza due diligence babuza ama questions before bangene studio. Ngoba you need to ask questions ukuthi lena le masiyenza izosiza kanjani. For example, namanje most choirs can release their music, but till today aba benefiting X kodwa music babo online, Yeah. and bajabula kabi ukuthi hey umculo wethu online, and abazi nokuthi ubani ufaka music wabo online. Online, yes. So Tina, what we do nge business model at 777 ukuthi uma si record iMancane Gospel Choir, once we recorded you kwaba mixing and mastering, photo shoot and all those stuff, what we do before siyenza online, we need I bank card yakho. For example, uma sifaka u DistroKid, siyenza nge bank card yakho, ama OTPs, email kuba yakho, si facilitate I process, thina sibi middleman. Or in order ukuthi ama royalties azonke. Yonke into yaku account le wena usinike yona, thina we are getting nothing, we are assisting you. We process ngoba eyami nawe business siyenzile recording, registration and licensing sesiqedile. So how do you as i777 benefit throughout kuyo yonke mhlambe into le, or it's just about helping abantu abangana knowledge? When we register you, si publisher yakho. Yeah, okay. Yeah. Yes. And majority of choirs ku Clep and Tap, they don't know the real reason why kunama publishers. I-publisher yenza sure ukuthi umsebenzi wakho uyakubhadala. Yeah. Ngoba noma ukhala on radio, yithi esikhona ukulandelela ukuthi no, sicela ama-cue sheet, sizwe ikhala ku radio so and so ngesikhathi esiso idlala u DJ so and so udlala I-track number 1 number 2 ngesikhathi esiso, then we can facilitate that ukuthi ukhona ukuthola ama royalties wakho. So ama choirs wethu, they enjoy hearing their music on radio, not knowing ukuthi loyo music ungakhala on radio. I-SABC mayibhadala iSamro, imali yakho ihlala ku Andok ngale akunamnikazi. Exactly. Yes. So if angiregistanga neSamro, neRika, neKapaso, ngiyakwazi ukuthi ngihambe ngiyoclaim ukuthi no, this is my track, idlalwa kanjani ngoba mina imali angithola. Here's another thing kuloko. Mina into engayenza ukuthi ama groups wethu nje benzani bathatha udumo. Uthola ukuthi ekhwayeni kungena ingoma entsha, for example. Leyo ngoma bayishaya ibe mnandi bese bakhipha I-video khona urecordayo. Makaqeda ukuyirecorda le ngoma ayifaka Facebook. Yeah. Do you know ukuthi ungayishuthi ingoma usekhwayeni uyiregister? It's a registered song. Yeah. So they don't do that ngoba bona baku konje nithini.
bakuleya nto leyana ukuthi sifuna bayizwa ingoma yethu entsha and mina as an individual ngayithatha le ngoma ngiregister. I think now Iyenzeka people leyo. want fame more Iyenzeka leyo. business. Modern business, yes. Yeah, so the problem I think would sesigijimisa fame more than the business. Yes. So like imaphi ama steps ekumele siwathathe njengoba like ezingizothi ngiyikhwaya ku Klep and Tap imaphi ama steps esingawathatha ukuthi be compliant to izinto enizenzayo ku Yeah. 777. All right, ithi ngenze so ngiyenze belula. Isampra neKhapaso neRisa neRaf as individual choirs ningazenzela iproject ungazenzela iproject yakho ungaye studio record uphinde futhi uyoziregisterela lena le iproblem ama groups wethu bayavilapha bafuna omunye umuntu abe accountable for umsebenzi wabo Yeah. bona bafuni uba responsible bafuna ucela ungizwisise Yeah, bafuna ngiyakuzwa. omunye abe accountable bona abafuna ukuba responsible uwo kumele uthwala umthwalo wabo bona bafuna ukuthwala wabo umthwalo Yeah, that's Yeah, the bona problem. iqiniso leyo. Yeah. Bafuna omunye umuntu abe responsible yeah, abe asebenze accountable. kanzima Yes. bese bona bathola everything on a Ngoba silver platter. the reason why ngithi ngeyethu business model thina we do everything for you ukuthi as an artist wenzani ku paperwork uyi artist. Yeah. There's nowhere la ungezwe bathi uCasper beka sign na yenzani unomuntu ommele. Yes. Thina emakhwayeni we don't. That is why ngithi mina it's either emakhwayeni wethu we have illiterate or ignorant choir leaders or choir masters or conductors whatever. I think it's being ignorant. Because some of our party lana abakhona ku industry, I believe they've been there one while usesekhona now we still usese chairperson we still usese under ibana basifapana. Yes. So I think they've seen you throughout uyenza lo msebenzi loyo up until you came ne choir it's artist development. So I myself njoba ngazi ukuthi ngiyi gospel choir bekumele ngabe ngile ku bracket ngayombuzo ukuthi kuze ufike la ukhona wenze kanjani. So I believe ukuthi ignorance. Lento le futhi yana ngokuthi umuntu umhlonipha kangakanani Yeah. and nalento ayiyo uyihlonipha Uyihlonipha uyibheka yeah, uyibheka kangaka like ngaliphi ngaliphi side. lihlo Yeah. because abanye abantu uyazazi ukuthi ungaphansi kwesicathulo but usesena lento le ukuthi wena uzonyathela like isicathulo mara wena ungaphansi kwesicathulo. Yeah. No enye into engangena kuyo ukuthi yabona iBhayibheli asilithandi kakhulu. Yabona mina ngisi Davidton. No one like Davidton ozongithatha serious. Kodwa mangiphumela ngaphandle they know me. Yeah. And they know my worth and value. But I don't think ukuthi kunjalo. Ingcono ngithi abantu they know you mara abavumi. Yeah, kunokuyenzeka vele Yeah, ukuthi umuntu okay. umazi but And then they akuvumi. know Yeah. ukuthi uyenzani Yes. mara abavumi. And yazi balinde ini. Asikisi Akhuluma mama. balinde ukuthi ufe. Bese bakhuluma. That's way. Khani bazosho ukuthi uma yazi yeah. Yeah, but yeah, iqiniso. Yeah, iba kanjalo abantu bacela Ngabe. ukuveza umsebenzi wakho abawubonayo Yes. mawungasekho but mawusesekhona they won't give you Ama-flowers. ama-flowers akho yeah And kakhulu futhi mawuseseduzana nabo kakhulu abakuboni. abakuboni yes Mele ubele Yeah. Once ukuze bakhona ukubona. bazokhona ukubona ivalue kahle yakho. Yokuthi kahle lo muntu obemile ngabe simsebenzisile or bemile ngabe sisebenzisile neloyalty le anayo in order for us ukuthi sibe kahle. phela uyabona namhlanje izinto eziningi like yabona ngithulile ngimamele Nami sengifunda izinto eziningi solo ngihlela. kuningi ukuthi sihleli siyamakhwaya like but Angithi namanje besihlala silwa abantu babona ngathi asifuni bavele TV. Abohulisani baye bafika kunama music videos ashutwayo. Mau advise umuntu umnikeza ushuthi uma highlight ukuthi i precaution 1 2 3 4 bheka lena le ukuthi izokusebenzela na abantu babone ngathi siyagula ngoba ukuya kuulisani kuyafana nokuthi uye lapha uyothengisa wena uthengisa content yakho for free 10 tracks you sing from I was about to ask. kushuthi i45 minutes yakho yokuqula ne you pay transport ninokulwa namakhwaya nithi ikhwaya so
sithi sifuna 15,000 bathi siyadura kodwa kuulisani uyakhipha for free ufika uqule lapha bangakutelevise bangakubroadcast bakubroadcast once then it's done yeah. uye lapha bakunikile ukudla i-content bakusayinisa ne-waiver ngisho ukuthi wena uthi I'm here ukuthi ningimarket it's just for marketing i-content yakho why are you doing it nokudla wakunika uyayithola into I leyo was about to ask ngingafuni ngibeka straight but yeah I was about to ask ukuthi okay since when ngiyikhwaya kamancane kanje senyasuka ngicula umusic wami kuhulisana Yes. is it a copyright right njoba like let's say sengiregister okay ngikuphendule okay before ngiphendule No, do you no. know ukuthi once uyele it's copyrighted to Lisani not you uba pay content yes angisho into engisho ngithi the minute I sign that yeah uba pay waiver form Their content. nama royalties yibo bazozidlela But kahle- wena you stand to gain so nothing if I didn't sign that thing it's my content you will sign in ngoba ufuna uvele TV into Marketing yena purpose. wena Yeah. uyela ukuvele TV You market- ukuthi lapha kubhalweni you don't even read you just sign ilonto zokuba ignorant kwezinye izinto we just wanna go there for marketing purpose. angithi for example ngingena kule abanye abangayithandi if a production house comes to you izokushoot video once you pay them you own the content ne intellectual property leyo video yakho Yeah. mayidlala TV wena you must be umele uthole i-performance royalty yakho yase TV ize kuwe mara by default already bona mabakushutile video mabayibroadcast TV ku program yakhe loyo muntu usuke sekayiregister ngaye this is my content when you paid and you don't even have the video you don't have a copy yena bathi bayakuplaga ngisho sekakuplagile TV you don't own anything it's not yours But I paid. Yes. Even in video. did you ask them Yeah, that's the problem. you didn't ask a question ukuthi okay njengoba uzoshoota we pay you you bring our copy uma uyidlala TV what are we going to get we don't ask those questions We don't. you are my question are relevant now So let's say mina ngumancane ngine videography company yes and then ikhwaya yangibiza yes ngiyayishoota. Mangiceda ukuyishoota mangithatha leyo content leyo yes ngiyo broadcaster on SABC somewhere. Yes. I-content yami. yes It's no longer I say yabo okay now let's say bona baqasha mina as a videographer and Yes. then bayayithatha i-content yabo bayozifakela bona e-TV yabo. yes Okay. The reason why ngibuza le nto le ukuthi ngifuna ukuthi siphane information if Yeah. you do have information efana le okay let's say mina ngishoot music video yami but manje ngifuna ukuyipodcaster to SABC Dumisa Hulisane sihamba kasi like i-procedure kulesilandele yini gatekeeping the same people abanishoot ama video by gatekeeper they only want themselves to be relevant nobody else so kahle in order for me ukuthi video njoba ngiphethe kanje yeah kumele udlule kubo uyo lo muntu yes and uzokucharger ayifake bese yena uthola ama royalties ngalomsebenzi omniki so ngizishuthele mina yes and then okay ulindiwe ushuthe under mina ngimchargeile mina Yes. ukuthi ngishuthe yes and then in order ukuthi idlale e-TV mele eze kuwe abhadale yes angisho yena une connection and uye ofuna ukuyidlala ku program yakhe so lawo ma royalties lawo still noma ulindiwe ngawo angeke wathola nawe angeke wathola yeah keeping show yeah there is a lot so how am I gonna grow within the industry or how am I gonna benefit within the industry all right asenze so uma monetize content yakho the thing ukuthi kulesikhathi manje people don't know ukuthi even now as ngule podcast yakho this is TV yes yeah you can ifaka ku YouTube anyone can watch it and what said ukuthi the same production houses baya ku YouTube ba download ama videos wena bawadlala yes that's what I'm telling yeah yabo and manje kanjalo I copyright infringement mawuhlakaniphile wazi indaba zakho you must know your story mawune team you must know your story ukuthi anyway once you see your content okay I think it for example uma sifake umusic wakho ku DistroKid ne once online umusic wakho do you know ukuthi uma mina ngathi ngiyawudlala or ngidlala ngengoma yakho ku Facebook
i-DistroKid ikusendele i-message Copyright. ku-Facebook ethi wo, do you know ukuthi this is copyrighted to Mangane Gospel Choir? Are you giving us permission to pay Mangane for this content? Mawuthi yes, yonke into iza kuwe, yena ka benefit. But most of our choirs, they don't want that. Bafuna i-middleman ibenzela umsebenzi. Ungeza kimi directly, ngikufakela umusic wakho ngekhadi lami. Ufuna ubenefitana. Kumele ibhadale mina ngifake ngemali yami. Yeah, emakhaya ngiyadlahle kusho ukuthi thina kahle sibanake isidingo ukuthi as long uvelile Yes. bangibonile. Na online. Hence ngithi Yeah, asigijimisi ibhizinisi sigijimisa iside Le fame. kanti it's the wrong side of the business. And for example, ithi ngiyenza kanje ngiqala emakhwayeni. Emakhwayeni sinama dispatcher, sinama procurement officers, sinama managers nani. Those people, they are never in the executive. Ngoba Yeah. umphathi uthi bahlakaniphile. Yeah, ufaka labo. Yibo abantu ekumele sibabeke kuma position. Exactly. Yibo abantu abazosivula amehlo eyintweni eziningi ezenzeka na ku music business. Mawufake labo bantu. And what said ukuthi sinama committee emakhwayeni. Asina management. Tingihlale kahle. This is what I was talking about last week. Ithi ngihlale kahle. Sinama committee asina management. I-committee, for example, ithi ngizokwenzela i-example njengathi eBhayibhelini. uMoses wabizwa I1. Le angazi bathi ehlane esigangeni kuphi. Ane abona lesa sihlahla sakhuluma naye I1. Bathi izwi lathi kuye uMoses, into engifuna ukuthi uyenze, ngifuna uyokhulula abantwana bakaIsrael. uMoses wathi ngineyilima ngikhona ukukhuluma, wathi don't worry, ngizokulethela uAaron azokusiza. uNkulunkulu azangabiza uAaron, ukuthi Aaron iza la umela ngikutshele unoMoses, watshela yena. Wahamba uMoses. Ane makafika uMoses le uNkulunkulu wasondeza uAaron. Azange babe neconversation, uNkulunkulu uthi wena uzongisiza. Wamsiza by default vele kwaba umsebenzi wakhe. Thina emakhwayeni, I'm a choir master. Le vision i-vision yami. People don't understand. If you join ibana basifapana ujoin i-vision kaBragini. Yeah, but exactly, yes. Whatever I say goes. Ngoba ujoin i-vision yami. Yimbi lento ngishoyo but it's true. Yeah, it's true, yeah, no fact. Bese kuba nalaba abathi uBragini udla imali ekhaya. Why singabi necommittee? Hlangane bathi committee umphatha ukuthi ayibe khona icommittee. Once icommittee khona, do you know i-purpose ye-committee yini? I-committee is there to fight umphathi. Committee is only there to fight i-vision. Committee kahle kahle ukuthi isupporte ama artists. I-committee is there to fight i-vision kamphathi. Okay. Ngoba wena ujoin i-committee uzwe usisi athi umphathi udla imali. Wena uzele uzobona ukuthi imali iyadliwa na. Yeah. Makune management focuses on money baba. Angazi noma uyangizwisisa. Management focuses on money on the business side. I focus i-committee focus ekhwayeni uyalova. Yeah. Discipline. Exactly. I-management don't deal with that. Management ibheke i-value ye-brand. Ukuthi senze imali kanjani, sizuza kangaka, ama-profits wethu ame kanjani, ama-artists wethu benefita kanjani. So i-committee, mina ngithanda i-committee. Okay, let it be there ngoba bayafuna. Ngoba i-committee useless. Indlula bonke abantu ekhwayeni. Yeah, that's true. Those are the people ekhwayeni abangabhadali next. Bese for free. They want everything to be done for them and banomlomo. Ngiyaxolisa ukusho njalo angibeki kabi kodwa ngumphathi wechoir, I know that. That's wangakhipha ngemali maka yena. Akayikhipha. Yes. No, and then bengisafuna ukuthi sibuyele kahle, ngifuna ukuthi njobe bese singene kule choir. Ngifuna ukuthi ubuyele kule explanation ye big choir. No, the reason why we mhlawumbe today won't understand why we called you today. Yes. The aim of this episode, it's an educational purpose. Okay. Yes. All right. Ukuthi abantu abakuhlapha and said they should learn. Hence I said before, we are not inviting a choir master Yes. but we are inviting the CEO of 777 Records. Okay. So that sizokwazi ukunderstand le pyramid yonke ukuthi in order for me ukuthi ngibe lapha yana ilokhu nalokhu. Okay. So I believe ukuthi uma ungaqala ukuthi siba understand so kahle i big choir yini izophela letheni ukuthi big choir.
because I believe ukuthi lobu big choir bujiye futhi bube nonyatso ngaphakathi so bona le choir ina 5 years when una 4 years or una 3 years simply because of manje wena so waziwa kuma TV so ucule nama choir amaningi and then you wanna say the choir in 5 years it's an upcoming choir or it's a small choir. All right, mina izangu ukudefine yona futhi hayi ngamagama amakhulu. Kunebana abasifapano ibig choir ine legacy kudala khona. Kunemanqane khanikala ne. I definition elula ukuthi uma ama members kamanqane asuka kumanqane ayojoina ibana basifapano njenge big choir. Ngifuna ungunderstand. Bajoina ilegacy ekudala khona, ekudala isetiyo. Do you know ukuthi kakhulu abantu bathi kunama big choir yilabo abasuka kulama choir amancane bajoina ama choir amakhulu. Yeah. Yibo abayi problem. Yibo. Ukuthi mina ngicula ku big choir. Yeah. I big choir kanjani? Ngoba usuke le wayojoina abantu asebanelegacy. Yes. Akabuildanga ibrand nabo. Ubajoyine sebakhona bese makafika kithe lokishini athi mina ngishaya ku big choir kodwa awuyazi legacy yakho and unumber 499 nomphathi makase choir nathi wena we Jazz Radio yarasa akakwazi negama kodwa ucula ku big choir. Yeah, no, I'm sure hence I said ukuthi today and what said ukuthi we join ama choir ne ngoba banenamba enkulu baqula kamnandi mase uphakathi ubona igigaba ufila kathi uthi hey mara kube ngingenanga manje ngenxa yokuthi so utshele uMangane ukuthi mina ngiqula ku big choir kunzima ukuphuma sekumele uhlalele nje ukuthi damn it noma umphathi angangithuka yenzeni so uhlelele nje ukuthi uMangane mangaphuma la eyongibona ngisihluleki ukuthi manje uphele yes So bengicela ukubuza ukuthi mangabe asithi njengoba case busi abantu bazobe basibukela yes abukele this podcast and then yonke into esimamele kuwe siyafunda kuno. Okay ngiyabonga. So kube nabantu mhlambe ababana this thing ukuthi we need this man like isifuna ukuthi asifundise as like ezinye izinto like ungavuma ukuthi maybe kube nelanga mhlambe kenziwe ilanga kuthiwe ubaba uBragip uzobe akhona mhlambe embi kwacindi and then it's something like a workshop so ukuthi buze abantu baku organizer or in yasini nobani then sizokumamela kahle ukuthi usibeke like stars ungaba available. Mina I'm always available. Inkinga yami yiwani. Majority abaphathi they don't want members to have knowledge. Basifuna bahlale lapha ba ignorant, bavalelwe khoneni. Ngoba once they know some of the things, bazo question umphathi. Yiko noma ngabe kuthiwa kuno workshop somewhere, they don't attend. Ngoba bayazi ukuthi uyofika le bamfundisa 1 2 3 4 makabuya la uzongiquestiona ngalezo zinto ene yimi umphathi. And I think we need to go to those workshops njengoba usasho simply because of if mina ngumphathi ngizoqindezela wena ngeinformation enje ngiyandlula mina like ithemi yami ubuphathi iyandlula kusondela eyakho so I believe ukuthi if ngizohamba nawe there is a lot izinto ongazifunda masingaqala sisento leyo ukuthi ama chorister azokubuza izinto eziningi singaya phambili because mawungifundisa something kuizi ukuthi wena uyithathe uyindlulise komunye umuntu uyabona naye ayithathe andlulise komunye umuntu and then siba nenhloko A1 itrain maka ibheke endleleni A1 sonke we are heading ngathi sonke sisuka la siyendaweni A1 than ukuthi manje mina ngibamba all the information with me ngiyinhloko mina ngizohamba ngi1 and then ama trollers osale emuva simply because of abana the information that I have angibaplakanga mos angithi itrain ukuzihambe you need to plug so angibaplakanga abazosala emuva so ichoir obviously kuzothiwa ayindawo simply because of what umphathi inkinga akabaplakanga kudinga ukuthi abaplake and then sizohamba sonke I believe ifana nani emakhwayeni sorry i-majority yamakhwayas wethu kuba ne-misinformation enelethwa abaphathi phela njengodriver udrayiva makangathi kuso sibamba yakadriver
i-wrong i-right sibamba ka-drive. Yes. Currently, for example, ithi ngikhulume ngami. Mina, there's a lot yama-choirs yabaphathi abangangithandi ngenxa yokuthi baba-hotspotile ukuthi bangangithandi. Yeah, and if it gets it. Uyangizwisisa? Loyo muntu angaze ngihlale naye phansi sikhulume kodwa akangithandi. So, do you mean to tell me ukuthi uJesu yena zange bamthanda, kumele bathande mina? It's impossible. It's impossible. Ngoba enye into you'll find emakhwayeni kakhulu emakhwayeni abanye abantu they'll feel ukuthi okwamanje it's like mhlambe ngebhesha amakhwaya orinyalo. I'm part of this process. Hey, uthi bana basifapana isekwa isaperform, it doesn't mean I'm part of the process, and I've been part of the process. And if you feel offended by whatever I'm saying, that's your problem, not mine. I mean, I'm sharing my opinion. Umune opinion yako when right, you can invite them and come and state their right opinion. Ukuthi mina I-process yami yokurana ibana basifapana was meant for me. It was not meant for somebody else. Omunye unendlela yakhe, but let us not misinform our members. Asiwa empowering isibanikeza ipower yokuthi la nala angeke kulunge, la nala kuzolunga. More especially when it comes to finances. Ifana nani, if ekhwayeni kakhulu laba abasebenzayo awuthi sibeke kahle, sinenkinga yabantu abasebenzayo emakhwayeni. Yabona, those that are unemployed emakhwayeni, they are not a problem, and they always attend their own time, benza yonke into right. Those that work yiba bangabhadali emakhwayeni, yiba bayinkinga emakhwayeni ababuze imikhwesha, and mangabe ngisebenza ngakwazi ukuzibudgetela imali ekhwaya ngizoyibheka ngamehla bovu ngoba ngiyazi ukuthi nami yangidlule yami. Ngizobheka ukuthi imphathi ngathi uyayidla imali ekhwaya ngoba ngiyayidla mina yami, angikhona ukubudgeta. Yiyo into yenza, and fine asinayo nama financial institutions angafundisa ama members wethu or ama artists ngefinance ukuthi la sisebenza sona so kusese early. Thina sifunda ngefinance masekhwayeni bathi keep imali transport, we keep it 200. Masibuya le umphathi udle KFC ayi1 thina silambile. Kodwa sikhipha ama 200 sonke. Why singayenzi ibe a level field for everyone? Kusho ukuthi kube yazi mina ikhwaya ngithatha njengefamily. Sinabo maluma abahluphayo, mabadakiwe banjani, yonke lento le endaweni eyi1. But thina sifuna ukutreat ikhwaya ngathi i-department kaJesu ayishiya lapha ukuthi when I come back I want to find you holy. Njengoba usasho ukuthi ngathi bamenza supervisor. Yeah, ama supervisor kaJesu abantu balindile. Why mele and kakhulu sifuna ukublackmail ama members ngoJesu. uNkulunkulu mawenza so uzokubamba phambili. Ungibamba phambili ngoba kwenze njani? Yini uNkulunkulu sekangena kuphi? And once you speak about money ekhwayeni, that's business. Money is business. Yeah, it's business. It's not spirituality. Money is business bafowethu. Kodwa thina sinokusaba ukukhuluma ngemali ekhwayeni ngoba umphathi uzothi. Why mele ukhulume so? Why ukhulume so? Nami part of those, and futhi mina I'm happy ngoba mina bengikhona ukubasebenzisa laba abangabhadala ngiyenze bona ikomiti. So manje bajibu ngiyabona ucoki iskip esinama sponsors amaninyo. Great. Sinimaningi kakhulu ngibona i-National Arts Council, uzokhuluma kahle. Arts and Culture eKuli, Yeah. like ngiyabona kukuningi. Shuthu umbhekile wabheka waqeda. No. For me ukuthi ngithole ama sponsors, angikhulumi individual now, Right. as a choir. Yes. In order for me ukuthi ngithole ama sponsors, what steps ekumele ngiwalandelele, and then Uthe as a choir ne? as a choir, yes, not as individual, as a choir, and then kumele ngicomply ngani nani in order for me kahle kahle ukuthi showcase sponsor sithi I'm approved. All right. Bizu Jesu. Bizu Jesu. Wabasho kanjalo vele. But ayithatha uzifona. Yes. Ngibeka literally kamnandi bizu Jesu. Uzoza zokusiza ku rehearsal. No, it's not gonna work. It's not gonna work.
mina i-answer engayisho ukuthi sine konje bathini sinokufuna ukuhlala silinde somebody else to work asilethele mase sidlile sisuthi bese siyambhesha ukuthi le mali osidlisa yona kahle kahle bekuyimali yethu it was not meant for you kahle kahle, it was meant for us. Mina ithi ngibeke kahle ngesilungu noma hayi ngesilungu kakhulu ne ngathini i-culture yethu emakhwayeni azange isifundise ukuzimela, yasifundisa ukuba khona legama bengilifuna lelibheka liyabaleka lizobuya. I-culture yethu yasifundisa angeke ngithi ukuzithoba man, yasifundisa uyebo baba. Angazi noma ngizwisisa. Yebo baba. Sizoyenza kanje na kanje yebo baba. That's it. Ukuthi why umele uthi usitshele lento ofuna siyenze. Asina nama reason. Nginitshela lento ngiyaphuma kini. Anginifundisi ukuthi la senza sona. Mina I used to take amanye ama members wami njengayuva muhle. Beka iPA yami uva muhle no Malihlono. Bekunama PA 2 kwaye. I used to give them work and mangiya kuma meetings ngamba nabo. Mina don't write. Angazi noma ngizwisisa. Mangu meeting or ku Gauteng province or ku arts and culture, I just sit there and participate. Bona they are there to write down whatever is happening. Kanjalo yaba develop. Uyakhona uku understand ukuthi oh lapha na lapha. Uyama empower. So okwamanje into enzakalayo you'll hear ukuthi bathi kune workshop kiphi. You won't find choirs. You'll find amanye ama genres ba participate. Ama choirs awekho ngoba silinda uJesu. That's why we it's Jesus. Mina a lot of things ukuthi angali mina angisi hustler futhi mina. Mina mfowethu mina I learn and I learn myself asikisilungu sinjalo. Yabo ngiyazifundisa kwezinye izinto and I make sure ukuthi whatever it is eyenzwa somewhere ngenza research ngiunderstand and mina ngaphuma ekhwayeni angazi noma ngizwisisa lento bathi ukukhwaya ngaphuma kuyo ngathi no man ithi ngingene ngapha kule industry music ngiunderstand ama processes amanye ukuthi asebenza njani and la engikhona ukubenefita khona mangibenefita it's good. But there's no reason ukuthi bese ngiyabuya ngizotshela wena ukuthi bengene kuphi na kuphi ngenzani ngoba uqala uzongimoshela. Uqala uzongimoshela. So by saying so usho ukuthi kahle yes ikhwaya but abantu mele basuke kule theme choir. Mele bastike to music yes. So that they can understand each and everything eyenzakalayo ku music. Yes. Yeah. For example ithi nguphathe kabi. Do you know ukuthi if you are performing okay ama community halls nabo thingithi for example imbikwa nabo Ndlazilwane they don't pay royalties but if you perform eRuhlajwayo you get royalties. Do you know that? Ngoba theater. Yes, yeah. And theater leya no masipala uyabhadala eRisa as a member. Once you sing your tracks there, after you've thina siyayibiza imanqane iperform nebana basifapano siye 50 emnyango sithatha iQ sheet sibhala ama tracks wethu wonke sinikeza iRuhlajwayo uyayithatha isa ku head office baya submit, we get royalties. Manje ngicokuzwa asithi siyamakhwaya ne sibiziwe it's a competition. Yes. Sizoperforma eRuhlajwayo and then like njengoba i-competition obviously i-prizes for laba abayi-3. Okay. Yes. But kuperforma abantu abayi-14. Yes. Angithi wena uthi for perform yes you get ama-royalties. Number 1. So kusho ukuthi njengoba kubhadalwe laba abayi-3 laba abanye abangabhadalwanga kahle kufanele bathole whatever kumele. No, angisho ukuthi iRuhlajwayo iyakubhadala. Mina I mean ukuthi once you perform eRuhlajwayo
angisho ingoma uzosho ukuthi siperform ingoma ezi6 bathatha ingoma ezi6 zakho bayazi submit as performance hayi ukuthi i competition leyo izabe ithi ngithi host ekuruleni iyokuruleni mani lapha amakhwaya 14 babhadala lamakhwaya 3 as per i competition guidelines or rules and regulations laba abanye abayi 11 i-submission yabo nayo imele ibe khona ukuthi siperformile Ruhlatshwayo regardless of competition bekuyi performance a theater yes and okunye futhi ukuthi nakuba Ndlazilwane nakuba mela ama groups must start ukusukuma ngenyawo babuza ama question ukuthi uma siperforma eNdlazilwane are we going to get performance royalties na mabathi hayi bathole indawo la ebaziyo kon njengase Soweto theater iyabhadala ama royalties yeah abo as a theater the thing ukuthi psychologically sijwayele ku stage asijwayele ngoperform yabo ayimari nawe ngizama ezinye ngizama ukuhlukanisa ukuthi ukhona ukunderstand ukustage nokuperforma akufani and i-performance doesn't need 36 songs doesn't need 4-5 hours performance 2 hours is okay 1 hour it's okay i-performance a stage you can sing there from 1 kushaya 6 o'clock man phuma lapha ne-1,000 why a waste of time and what's said mawusuka lapha thina abanye sisuke ethembisa size ngeTaxi sizobukela wena masiphuma lapha iTaxi yethu nayi siyibhadalile wena mawuphuma uphethe isuit cover yosuka le Ndlazilwane uyemaphupheni ngeinyawo so uyabona ukuthi ezinye izinto abanye abantu abakhona ukuunderstanda lento le there was another show angazi besicula nani eNdlazilwane besicula noVusi sasuke ethwada ngaqasha ibhasi members ongena ebhasini yathi uVusi afika ngebhasi hawu lekhwaya amakhwaya ethu mabadibana basifapha hawu ngebhasi we are artists mele sifike kubonakala yes why sihlulwa yini leso sikhathi isho uqala ngo1 omunye useza ndoda sekazi ungqolile suthafu uthi kodwa lekhwaya yokucula nayo uyinika 24,000 ehlanganiswe yiyo futhi ama-college really ezinye izinto ukuthi indaba strategically kukhona la nathi esiyabudaki serious angazi noma ngizwisisa siyabudaki serious uyathola thina sifuna omunye umuntu abenefite at our own expense and masicala siquestiona umphathi athi no laba mabazile majority bazosazi bakwazi ngesikhwama sakho why singabi nama local choir ama local shows si share 24,000 the thing ukuthi whenever you having ama local lemzoyisho straight angazi noma bazongiphikisa kuma comments like Davidson ke like you can have a local show ne they won't come simply because of anyayazi the choir nale nyayazi ingoma zabo yeah nale nyayazi ingoma zabo why mina ngilapha mara biza i big choir for example let's say Lijo into ye big choir cela uthi yeah ikhwaya ngathi inkulu yeah well known choir a well known choir yes. which is Lijo Lamthewa yeah people are gonna come by 18 yes and mabazoza by 18 Lijo Lamthewa still they're gonna sing and bazoyijabulela yes but laba location ucule the healing melodies ne Almighty Blessed they won't come yazi reason why bangisi niyazana nijwayelene and uma kuza leyo choir bazoprove wena wrong ngale yakhwaya oh so kahle they came to support their choir hayi wena ubalethele into ebazokubhesha ngayo good akayilethe yeah simtholile yeah that's what's happening ilento busayisho ukuthi uyayibiza choir ifuna 11,000 mina ngifike ne60 rand yami or ngihlale ngiyisi and leyo choir le yimi ngithi yabona mangabiza le choir le ayina kanjani la yes bese angisi shota 6,000 eminyango ukuthi unikeze leyo choir le inkinga sesisebenzisa and thina kakhulu into emoshe izinto manje ukuthi sibhuka ama show ngeFacebook sifuna ukubona ukuthi abayingakhi ababonile ukuthi
ngibize ichoir enkulu ezoqula nathi phela istatus mangiqule nechoir so at the end of the day leyo choir ifike ihambe istatus sakho siphi Asikho. ngoba yes it's always good ukuba local thina lokho besinakwasha ama local choirs kugcwale local show akuna stress local show and besingaculeli ukuthi sifuna ukuprove abubani wrong boyibiza leya naleya la local zidume kube mnandi ne-admin fee and bawazi now yes for example ithi ngithi ngenze example njengedagma bebathi no idagma ithikithi lakhona li cheap and kungena ichoir yonke do you know ukuthi mangakhombisa ithombe zamashow edagma full house Yeah. Always. asizelanga ukuthi ucula nobani sizokuwe Always. as our member uyathola okwamanje bakhona bazama ukuyicala cala ngithi nathi idagma this and this mara nicala idagma why nicala Ikho. once waqala wakhuluma ngomshayelano nani nani useseyidagma ukuthi nje uyiletha ngendlela edifferent ngoba abomashini nabo Gibson abasekho akusidagma le yethu senza ngendlela yethu abayigqoko nabani bangangena everyone is welcome ngoba uthe yenu mara still idagma kutshintshe nje ini igama Yeah, igama. kodwa ukwenza kuseseyiko kusafuneka ini imali yomshayelwana and uma ungashayelwanga yimpi kuthi ya yabona phela basifuni bheka abaletha imali Brenda. Ngina ku-podcast and Yeah. Hayi, ngikuzwa kahle but before sizoyivala I would like ukuthi mhlawumbe siphinde leya question esibambile ku-interview ukuthi whenever sidinga i-777 or sifuna ama-services we-777 sithola Yes, ma'am. kuphi kanjani? hayi ku-social media ikhona i-777 vele uma uthi i-777 izawuvela yonke nama-contacts wami I'm free to give everyone So Mr. Gibson, let's say I myself as a conductor yes baba ngifuna ukuthi Mr. Gibson abe bathibo nje into le imentor yami. Is it possible for me to call you and say, Mr. Gibson, I want you to be my mentor? I do have Oh, angisho abanye angeke sikhulume ngabo la yabo bona laba bakhu abaphathi like bona bona abaphathi. Yeah, phela ngesibasha amagama wabo. So nomuntu nje individual, let's say Yes. I'm into a recording label or I'm into a recording studio, I can come to you and as a always welcome yeah. akekho ovinjwayo I believe ukuthi ke mbukeli lapha ekhaya kuningi osukufundile ngale episode yethu namhlanje no Mr. Gibson. Again Mr. Gibson, thank you for your time. ngiyabonga kakhulu Isikhathi sakho sibaluleke kakhulu. Kwancane nje ukuthi utholakale. akuzolunga ba Yeah, sifunde okuningi. mina ithi ngikushele izwi lami ngilithandayo Yes. engithandayo yabhalwa yimi le ithi life's changing never sane never become the product of your circumstances places never make people but people make places so change yourself to change places Eish. Eish. Ngiyacabanga ukuthi nizwe Bra Gibson. Ngiyacela. I believe ukuthi ngifuna ukuthi bayizwe kahle. Ngifuna ukuthi bayizwe kahle. hey all right Yes. it never become the product of your circumstances places never make people but people make places so change yourself to change places Simple. Change yourself. Clap and tap, guys. Change yourself in order to change the clap and tap industry. I believe ukuthi swazilo magama ka Mr. Gibson. Otherwise ke ungakhohlwa uyazi umancane into engakhulu all the way from Davidton. Ungakhohlwa ukusubscribe, ukulike, click that notification bell whenever we drop uzokwazi ukuthola loyo clip bakutshela ukuthi iSanto Media ikhona. Simamoza. Yakho. Alright guys, I hope nilalele nibonile and siyacela tu guys ukuthi ni right ukuthi ni comment. Please comment with us under this podcast. Nikhulume and then if you need usizo or what about anything about this podcast then so ngasibhalela. Siyabonga. Thank you. Mr. Gibson, Baba. before Sival. That's tricky one. I was not there. No ngiyangazi umuzo. ini A tricky one. itrack A track, yeah. hey ngisakwazi ucula Track yakho the first kubana basifafana. The first track. eyami Yes, the one you composed.
oyilidile ngicela nje ukuthi fahla kubabukeli sithi masivala nje sivale ngevoice yakhe emnandi ithi ngicabango eziningi lo baba yo oyithandayo ngifuna lezakudala ngiyikhulume ngicule uyicula mara ngisakwazi ucula mfowethu ayi mina ngiyazi ukuthi usakwazi yo ngayikhuluma man yazi no problem yeah enimnandi ithi izinsizwa ziyaphela amandla nezintombi ziyawa nokuwa kodwa abamethemba uJehova bahlala bengaphela amandla hayi ke uzwile izinsizwa ziphela amandla kanti nezintombi hawu kodwa ezibhekisa amehlo wabo phezulu nekusukuwa nekusukuphela kanti kuyivala kwethu kanje